Sanibonani bafowethu, wasiso tata wethu, niyaphila. Usigcine sihlalo lokhulumayo umfana wethu yempondo kwaKondlo iScott. Bafowethu, njengoba ngilana namhlanje ngizolethulela umsebenzi wami omusha sha. Njengenhlala yenza niyazi bafowethu mangabe sengifikile ngisuka sengifikile. Mangabe selifikile iji yempondo ngisuka selifikile. Ingakho ke ngithi mina ngizolethulela umsebenzi wami omusha sha oka 2025. Sacela linginikeze nje usiyafika olesithathu. Uyobe sitholakala kuzo zonke inkundla zokuxhumana, kuzo zonke izitolo zokudayisa umculo. Mangabe lifuna umculo wami enkundleni zokudayisa umculo, usigcine sihle umfana wethu yempondo. Noma uyagugula noma wenzani, ubhala kanjalo nje, usigcine sihle umfana wethu yempondo. Bafowethu, okuphuthumayo nango, sicela liye lapha kwa-shop, lifike lapho li-like, li-subscribe, ni-download ingoma. Ziyatholakala nje zonke ingoma zikagcine sihle umfana wethu yempondo kwaKondlo. Amahle abathola umfana ongadloka abanye engadloka abanye aphalaza umfana wasamathumbe ngicingelani bosa ungumila ngazi uthembeni nomfana. Yabo.